ngibingelele eNingizimu Afrika. Bafethu ngicela mawuqala ungena kuleli page bafethu ulike, ucomment, bafethu subscribe bafethu. Bafethu njengamanje umzwa lo engisebenza naye njengamanje bafethu akekho, khona inkinga ezincane esambambile, but bafethu uzobuya. Ngicela ningaxwayi kwakhona bafethu sisebenzisana nabo abangilekelelayo njengoba umzwa engekho. So senza umsebenzi uqhubeke uye phambili. Ungama umsebenzi ngenxa yomfethu ongekho. Sengithi nginibikele ningaxwayi makhona umuntu enimbonayo. Ngibona ngisabambisene naye kwamanje ukuze ukwazi umsebenzi uqhubeke uye phambili. Bafethu ngiyabona abanye beni bayabhala, siyabona ama-comment bafethu, siyabona into enisho ngama-comment bafethu. So siyabonga kakhulu bafethu. Xa niqhubeke bafethu nilike, nishare, ni-comment. Bafethu njengamanje ngiphethana nabo sisi ababili ingane noma wayo. Sebengichazelile-ke mina udaba labo ukuthi lihamba kanjani. Okubalulekile kunakho konke ukuthi bachazele nini ukuthi udaba lihamba kanjani and bafuna amankentshana abasize ngani. Sanibona ma. Yebo sanibona. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Mawami kusingichazelile mina udaba ukuthi lihamba kanjani nokuthi ufuna amankentshana akusize ngani. Bengicela usingichazelele ababukile lapha ekhaya ukuthi uthini ufuna sikusizene ngathi usibhalela usikhalela sesesafika kuwena. Yebo, sanibonani babukeli, igama lami nguzanele wakwaDlamini. Sibhalele iKing Zozo TV ngenxa yokuthi sinenkinga kadadewethu owahamba wangishiyana nansi ingane yakhe angayinakekeli nje ingane. Masizwa sizokuthiwa uhlala ehostela kwaMashu. Kunomunye umuntu wesilisa ahlala naye and noma ngabe simthinta simfonela ukuthi ingane yamdinga and ingane yamdinga kakhulu ayinayo ngisho i-ID ingane. And kade ibhala umatric ingane ibinenkinga kakhulu ngoba siyazi ukuthi mengabe sekubhala umatric kusuke kudingeka ama-ID but ingane benganayo i-ID. Sizamile ukuthi sihlale phansi njengomndeni simfune sihambe somlanda lapha ehostela. Hayi masikhuluma naye nje asibhekisele indaba yethu nje angayingeni aqhubeka ahlale nendoda yakhe. And into engiyibona kakhulu into eyinkinga kakhulu kuyena utshwala. Bayaphuza kakhulu, bayaphuza benendoda yakhe ngalendlela eyisimanga. So nje akekho nje umuntu afuna ukumlalela emndenini. Okubuhlungu kakhulu ukuthi nabazali kwabengasekho nje sebashona sihlala sodwa la ekhaya. So mina ingane ngase ngiyayithatha ke ngiyayikhulisa ke ingane yakhe entombazane. Kuba mina nginezingane ezimbili zabafana ngayikhulisa ke kodwa phezukwalokho akanakho ukubonga. Makwenzakalile nje waqhamuka ufika anye nje la ekhaya akhulume noma yini sesimncenge kaningi ukuthi azamele ingane i-ID lutho ingane namanje i-ID ayinayo. Asazi ukuthi senze njani ngakho sibhalele lolu hlelo ukuthi sicela bisiphelezele basikhulumele naye. Siza ukuthi yini ngempela inkinga yakhe edala ukuthi enze into ebuhlungu kanje enganeni. Ngiyakuzwa mawami. Manje sekuyisikhathi singakanani mhlawumbe ahambe ekhaya? Sekuyisikhathi eside ngoba lengane ulokhu ahamba yayifunda ugrade 7. Nakhona futhi lapha hayi ukuthi ngoba ehamba nje uhleli nalomuntu ahleli naye njengamanje. Baningi nje abantu nje lokho bashintsha ahlahle umuntu ongalithandi ikhaya. Akahlali nje ekhaya siza ukuthi nangu utholakala ngala komachubeni nangu ngapha kodwa njengamanje ke njengoba nje inengane isikhulile isingaka usuhlala ngala ehostel. Nakhona siyakwazi sike sisaye ukuthi sombheka nobhuti lutho akafuna ukubuya ekhaya. Nike nazama ukukhuluma naye? Yebo sike sazama ukukhuluma naye kaningi sizamile ukukhuluma naye. Umuntu nje oyiphuzelayo akazi noma liyaphuma noma liyashona akazi kwayena ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Manje ingane ngempela iphatheke kabuhlungu. Isimo sinjani kodwa njengoba uqeda isikole kube kanjani? Ukwazile ukuthi ukubhala umatric? Kube nzima kakhulu ngifuna ukuqamba amanga. Umatric wami ngobhale kanzima. Kahle lokho kwaqala ukuba nzima nje ngifunda ugrade 11 because empilweni ayikho into yenzayo akukho lula ukwenza izinto uma ungenayo i-ID. Namanje ke sengiqedile ke isikole ngiyashizila kancane ngiyamdinga kakhulu ukuthi angenzele i-ID. Kahle nje ngiyamcela. Inkinga yena ke umuntu ongafuni ukuzwa akangifuna la ngihambe khona kodwa nje impilo yami inzima ngifuna ukuqamba amanga. Ayikho into engikwazi ukuyenza ngaphandle kwe-ID. Ngifane kwerekwere nje nami kule ndawo because i-ID yakinayo. Kodwa nike nazama mhlawumbe ukuthi ninambe naye ingane yakhe mhlawumbe. Akangifuni uyangithuka ngathi akangizali. Uthi anginanhlonipho angazi ukuthi yona iphi inhlonipho engenayo umuntu wangishiya ngifunda ugrade 7. Angazi ukuthi ikona kuphi yona iphi inhlonipho kwase kumele ngimnikeze ngoba bengimncane. Namanje nje mangaya kuyo uzothi anginanhlonipho akangifuni. Sizamile. Ubaba yena uphi? Ubaba akasekho. Mina ngikhulisene nangu mamkhulu. Mamkhulu. Kodwa mamkhulu
wena njengoba ubumkhulisa kanjani mhlambe angithi khona nento i-grant mhlambe wena ubumholela i-grant noma mhlambe ubumkhulisa nje uwedwa uwenza kanjani? Ubengayiholiki i-grant biholo yena udadewethu. La hleli khona nje uhleli udla yona i-grant yengane. Ekhaya nje akalethi ngisho isente lutho nakuba nami bengizama ngiqhushalaza bengiyibambela nama matoho lapha nalapha emajalidini ngibuye ngiwashele nabantu ngoba nami ngumuntu ongafundanga vela ngikwazi ukuthi ngize ngithole mhlawumbe imisebenzi right. So nje bengibamba lapha nalapha ngingayikhulisa ke ingane ngiyithengela nangokhisimusi akazi noma laphuma noma lashona noma kwenze njani kodwa i-grant yengane uyena kade eyiholela ingane. Shuthi njengoba engafuni nje nokuthi ayenzele i-ID ngoba vele yonke into ama-documents isitifiketi sengane sikuyena isitifiketi sengane. Akukho nje ukubiza yena okukhona la ekhaya. Yibo. Kodwa lolu daba mhlambe nike nazama mhlambe nje wena ke mhlambe njengomuntu oyikhulisile ingane ngicabanga ukuthi mhlambe wenze lento ama-affidavit niye khona Home Affairs mhlambe ulibeke lolu daba ukuthi njengamanje ngoba wena ukhona usaphila and ngiyacabanga ninibiza isibongo esisodwa. Sizamile, ngizamile, ngike ngazama nami ngithi ngifuna ukwenza zona lezo zinto nami ngisho ukuthi ngabuye ngakhathala nje endleleni angazi kwangaqhubekeka nje kodwa nje into engayilandelelanga kahle nanokuthi ngaba nakho shuthi ukuthi ngoba nakho ngiyakwazi ukuthi mina ngizame ngiphante ngibuye ngithenge impuphu ekhaya nengane ngathi angimiyeke nje kanjalo ngoba kwamina nami akangifuni. Akasifuni nje la ekhaya simazi ukuthi kwenzakalani. Yini imbangela ngifuna ukuthola la ukuthi yini imbangela mhlawumbe aningaze nibe nengxabano mhlawumbe dala mhlawumbe ingane esancane akukho nike nakubanga mhlawumbe kukhona ukuthi mhlawumbe since umuntu ongayiphethe kahle mhlawumbe benimzama ukumkhuza benizama ukumlawula mhlawumbe wagcina eduba ikhaya anikaze nibe nengxabano efana nalezo. Khona lokho noma ziba khona ingxabano zomndeni kodwa kuba ingxabano nje izinto ezisolvekayo ezincane ngeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe iyona into eyamkhipha la ekhaya le ukuthi azahambe into ukuthi nje eyamkhipha la ekhaya ukuthi wayivele kade eqalile vele ngisho sakhula kusakhona omani baba wayingane nje ufuna ukuyiphatha uyena nje wayidlubulundela nje la ekhaya engalaleli nje yonke into nje engalaleli iyona nto ke shuthi abona ukuthi mase sekhulile ke avela aphume ayihambela ngoba kanazo ngisho ingane eziningi kunalengane kuphela kodwa nje uthando lamawayi ingane ayilazi inhlobo ayikwazi ngisho uku-apply ema university ingane ihleli ingane ihleli no metrokayo omuhle kanjani. Waqeda isikole sengine 3 years. No 3 years. Yebo. Futhi manje impela imile straight akukho la ingwenzayo ngimile nje ngistakile ingakho sesacela usizo ngoba ngistakhe ngempela. Wena njengamanje yini efuna uyamfuna umzali wakho back noma usufuna akusize mhlawumbe ukuthi ekwenzeni i-ID kuphela? Angifuni uqamba manje isidingo sakhe empilweni yami angisiboni kuphela nje ngidinga ukuthi angisize ngenze i-ID ukuze ngizokwazi ukuqhubeka nempilo ngoba vele akaze bekhona kwasekuqaleni angimdingi vele wahluleka ukuba umama nganayekele umamkhulu angisiboni isidingo sakhe kahle kahle empilweni yami angifuni uqamba manje. Angikufuni wena la angikufuni angibafunda baba nibawa yindana nina nibawa yini njengamanje azile ukuzona asili nawe njengamanje ukulwa lento eniyenzayo cha wena olwa wena man angifundela la angifunda angibafunda yabale ngazathi usi ngazathi usi angibafuni ngazathi usi Inja ngebe ngikhulisela ingane yakho ubuhlale entabeni Haya ngawo la manje. angibafunda ubanga ngephethi lamasini anginangane mina anginangane anginangane mina nawe anginangane azizola nawe uzalwa mina wena uzalwa baba uzalo baba ngazalo wena uzalo baba ngazalo wena njengamanje lento ayikho ngawo la intombi yakho le ayonto intombi kanjani manje yini phoma ngiyela wena ubhalele ucela usizo ucela ngemsiza ufuna kungcono usela uzongitshela ukuthi ubhalele ayongibhalela njani indoda yakhe angithi yayi ungasondele enganeni yami ungasondeli into engifuna mina wena angifunde ngane angifunde ngane nalonina lo akuyona indoda yami na angithi uyashayana wena angithi uyashayana ufantam wena angithi ufantam wena wena ufuna ukukhombisa wena ufuna ufe ngenzeni wangangibulala ingane usangimitha ngoba ufuna ungibulala sengingaka wangangibulala ingane ngimithi wangangibulala ingane ngimithi isihluko singaka umzali wengane ingane izala akangizali lo uyisehluleke kuphela
isihluko esingaka. Anginamsebenzi nalokho. Yini inkinga le nto usenzele Wena ngani? ngizokukhombisa Yini inkinga onzele ngani? Khombisa wena. Yini ungangenzela ID? Awungenzeli ngani ID? Ngobani mangenzeni? Ngiyaphuza manje manje ngiyophuza ke. Mama ngenzeni? Mangicela wehlisa umoya. Vele ngake ngidakiwe. Phela yami indoda iyasebenza, iyangithengela ubhiya. Ngiyakutshela yena uSithini. Hawu, uyidla wena umgodoyi. Wenzeni sisi wakho? Yini ayenzile sisi wakho? Yini ayenzile sisi wakho?